noma wena ungamboni. NjengoNkulunkulu? Yebo ngane yami. NjengoNkulunkulu. Uyazi ukuthini? Ugogo uzosebenza ngamandla ukuze sidle inyama noma kunini uma sifuna, Masidleke. Bawethu umshado uyaqhubeka phakathi kwami noHlengiwe. Kodwa ke angikwazi ukuthi ngingashada oyedwa ngimyeke omunye ngingamshadi. Ngawo lo mzuzu khona manje la kule ndawo ngibashada bobabili. Leli khanda lakho egqola ubulongwe likutshela ukuthi ngizohambisana mina nalo msangano ukunishadisa. Asikunike ichoice imfundisi sithi yenza. Lindiwe Xulu. Isikhathi sokuthi uyibophezele. Unaso yini isifungo osibhale phansi? Anginaso. Njomane kaMkapi. Bebe. Makedama. Wena wakhule mina abafokazana bekhule ebusuku. Uyazi baba ukuthi uthando lwethu lwasihlangisa. Ngendlela olujule ngayo. Uthando lwethu lwakhandwa eqaleni komhlaba. Kwakwaziwa ukuthi wena uyoba ithambo lamathambo ami nenyama yami. Sidlule entweni eyiningi Jomani sobabili. Sidlule ikhokhuleni, sidlule emeveni. Kodwa